Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ubingelela entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, ubingelela nasekhaya lizwi. Ngibonge uNkulunkulu isikhathi eside bazalwane ngingalitholile leli thuba ngenxa yefoni ebenginayo ibivele ifrize ingenzise nje amaphutha. Kodwa uNkulunkulu wemuhle, ndathi mandilinde kuphela inyanga ndiyithengele nebhetri. Ayithengele ibhetri, ndathi ndayithengela ibhetri yavela ifowuni imane ijike iba mnyama yenze izinto nje endingazazi. Ngiyabonga uNkulunkulu oye wandithengela-ke ifowuni bazalwane. Bengisayifunda-ke nayo ukuthi ngiyisebenzise ngendlela engazondenzisa amaphutha. Ngiyabonga-ke ukubekezelelwa la ekhaya esikulona namaphutha ethu sixolelwa uma sixolisa. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi uRomans 8:28 uthi kusebenzelana kube kuhle kwababizwe ngecebo likaNkulunkulu. Ngiyalibonga icebo likaNkulunkulu anibize ngalo, noba bekukhona izinto enihlangabezana nazo nezokufowunelwa la benikhonza khona, kodwa gcine abantu bebenifonela benibona nidukile sebefuna ukuzongena la ekhaya. Ngiyambonga uNkulunkulu ofundisayo ngomama nobaba. Ngihlatywe ilizwi athi umama uSibandima efundisa uPetro wahlabeka masebuza okwesithathu. uNkulunkulu uvele uthanda ukuthi sihlabeke size kuye nenhliziyo ezephukile. Ngibonga uNkulunkulu kuningi bazalwane nokuthola usista wami engamgcina ena-20 years sengihlangana naye sena-46 ngenxa yokuthi sizalwa ngomama abahlukile sihlangene ngobaba. Manje abazali bahambile babesixabanisa sesiyadingana. uNkulunkulu nje ngiyacabanga ukuthi abantu bahlanu engize abangitholile benifuna endabagcina kudala. So uNkulunkulu wokukhanya, ngiyamnxusa uNkulunkulu ukuthi angisize ngihlale ekukhanyeni njalo, ngiliphile izwi lakhe, ngibe sisibonelo, ngibe sisibane, ngibe ngusawoti wezwe. Ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Nami ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu. Inkonzo yokuvuma izona inamandla kakhulu. Ngizizwa nje ngipholile ngaphakathi. Ngizizwa njengathi uthi khona umthwalo usukile, khona nje into engijabulisile. Ngizizwa nje ngijabule. Angazi ngathi nje nginakho konke engikufunayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, noma usathane ubelwa. Mase kumele ngivume izona ngishawa uvalo. Kodwa uNkulunkulu uyawama nami lo ngithi nje noma ngabe kuthiwa ngenzakalani. Kodwa sathane mina ngizoyivuma izona, ngeke ngize ngidlule usuku lami lokuvuma kwezona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga. Angazi ngizizwa nje ngizelwe kabusha. Ngathi nje khona angazi itshe lisukile enhlizweni, ngisho umzimba ngiyawuzwa nje ukuthi ulula. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Noma bese ngilinde isikhathi eside, kodwa ngoba uNkulunkulu ubelokhu engitshela mangibhala kwesinye isikhathi ethi suthethelelwe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba apostoli noma mpostoli. uJesu Kristu inkosi. Ngicela uthule ubufakazi uNkulunkulu ubuhlangenzele bona umzukulu wami ngatenza izifundo zakhe e-university. Bekunzima nje sekunyaka lo wokugcina, kunzima kodwa ikhanda enezimpi. Ngibonga uNkulunkulu, ngamthumelela lo Roma 10, ngamthumelela nokhuleko kaMeyi 18. Ayakhulekela umkhuleko njalo. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ayiphasile, uqedile le degree yakhe kuqala. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga baba ngemfundiso zakho. Ngiyabonga, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu asifihlelele, wasithwalele wena, sigcinele wena. Siyabonga ninomama, niyasifundisa, niyasakha, nangoLwesine siyakhiwa.
Eyi, siyambonga uNkulunkulu, ngibonga nophuma ubufakazi. Undodakazi wami ohamba ekuseni ehambisa ingane izithange iyogibela, uma ibuya la ifoni yakhe akasayiboni, sithi nayo ifoni uhambe nayo, ayisibheke singayitholi, hhayi abese ephuma aphindele esitobhini kuqama amanayo. Eyi, uNkulunkulu ngiyamesaba, uJesu Kristu uyinkosi. Ayifica ifoni nje eduze komgwaqo lapho kuyaphithizela ingane ze-FT, ingane zesikole, kodwa azange zibone. Eyi, ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga ngimnikeza udumo olungolwakhe. Siyabonga Baba, siyabonga, hawu. Eyi, siyabonga. Eyi, siyabonga iy'mfundiso, hawu, siyabonga intshumayelo, indumiso. Ayi, indumiso ekususa kwenye indawo kube kwenye indawo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena, asifihlele nina, anibiyelele ikhaya lonke labaMtsibane nomndeni wakho wonke nomama, anifihle. Siyabonga Baba, siyabonga uNkulunkulu akugcine. Siyabonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakubingelela baba nomama, Daba yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ikhaya lezwe, egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Yethu uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ongigcinile kwaze kwalapha. Ngithi nje mangiletha ubufakazi ukuthi bengisemkhosini Baba ka-30 days. Ngimbonile-ke uNkulunkulu Baba, umdali wezulu nomhlaba, ehamba nami. Kuthe ku-day 6 umyeni wami wafonelwa, kade sekucishe kuphela unyaka engasebenzi. Wafonelwa kwathiwa akazokwenza i-interview, wahamba wayoyenza eThekwini. Ngakusasa ngomhla ka-7, day 7, wabizwa kwathiwa akazoqala umsebenzi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba othembekile ngezikhathi zonke. Ngiyambabaza yena yedwa ohlezi ekhanyeni, ongesondeli muntu kukho, nongebonwe muntu. Lithi udumo lonke lumfanele, amandla nobukhosi nobungcwele bumfanele yena yedwa. Ngiqhubekile-ke Baba, ngisemkhosini, ngimbona uNkulunkulu ehamba nami. Ubaba wethu osithandayo usahamba nami namanje. Phumile-ke emkhosini ngomusa nangothando lwakhe. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyazibona izimpendulo ezintweni ebengizibhalile ziyafika, ziyenzeka izinto ngomusa kaNkulunkulu Baba wethu. Ngiyabonga kakhulu nje Baba, ngithi angimnikeze udumo. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, ngibingelele nomama egameni likaJesu. Baba, ngizobonga uNkulunkulu ungenzele umusa ngendlela eyisimangaliso. Ubaba wasekhaya uhamba ngemoto eyiveni nje. Kunabantu-ke abasebenzayo ko-Greytown akabathatha ekuseni ibase emsebenzini ngabo-5. Mayesebuya eGreytown usela ngasesikoleni okuthiwa i-Mount Ernestina. Kukhona amakhumbi avimbile lapha, avimba ukuthi abantu bengathathwa ama-private cars. Uma eza yena ngolayini ophuma eGreytown, uyayibona ikhumbi ivundlile kulayini ophuma eMnudeni uya eGreytown. Abese eza slow ukuthi kwenzakalani. Kanti uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi yiba slow ngoba kunengozi zayo. Kwanemoto e-private car ephuma ngalolu hlangothi akeza ngalo, yaphuma yathela kuyena, naye wabhiza waphumela ngaphandle komgwaqo. Bengasabhizi yena, bese kubhiza uNkulunkulu ade sebembambile
yazi umoya oyingcwele nakuthiwa uyakubamba uyakuzungeza emuva naphambili abeke isandla phezu kwekhanda lakhe ube sembekile umoya oyingcwele. Eyi baba ngiyabonga. Iyagudleka kancane imoto obekufanele ingcafazeke nje kwale moto ngoba ibisesipitini ivele ihlale kuyena nje. Kodwa uNkulunkulu ngoba efuna simdumise. Hey wangenzela umusa baba ngiyabonga. Igama esiyalinikwa uJesu Kristu inkosi liyasebenza. Suku umntwana ebambekile nomkhuhlane ngathatha ngabeka ifoni edlebeni lakhe ngafaka ama-earphone khona ezozwa nami ngizozwa. Wawu sakhuleka baba sakhuleka. Walala umntwana bengasazi ukuthi uzolala luphi uhlobo nako ngabe kunjeyana. Ngiyambuka nje uNkulunkulu ukuthi eyinkosi uyangenzela umusa. Uyangenzela umusa. Angingeni-ke nokungena nje ngokubona abantu bebaningi ngingangeni nami Nkosi yami ubuzobonga baba ngabonga ngikubona kwababudladla umoya wami wajabula sewungibuza ukuthi nawe uhamba nalaba kwakunegenge yaseBergville eyayihamba ngicabanga ngathi iBergville noma iScott eyayihamba kodwa nje ngathi ngeke ngihambe ngingasibambeli isandla sikababa uJesu Kristu inkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela kubaba uNsibande, ngibingelele kumama, ngibingelele kubazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngibingelele ekhaya lezwe. Baba ngiyathoba kakhulu, ngiyathoba ziningi izinto ezenzakalayo ngisemkhosini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ihamba nami. uNkulunkulu okhulumayo, uNkulunkulu ozambulayo. Ngizoziceba nje okokuqala engikwenzile Thangi. Bengithi ngizofakaza izolo kwasho ukuthi le ekhaya umsebenzi mningi ngangakwazi ukufakaza. Kunohlelo engiluthandayo la ku-TV lokupheka ngoba ngiyakuthanda ukupheka ngiyaye ngilibuke. Sengithi hhayi othi-ke ngiphumule ngibuke lolu hlelo lolu kanti ngizolivula vele ngesikhathi lungakashayi bengingasibonanga isikhathi. Nangenxa yokuthi i-TV kade ngayigcina bese ngikhohlwa ukuthi ulidlala ngasikhathi sini. Angizange ngize ngilibuke ngibesane nje ngabona ukuthi alikangeni ngayicisha i-TV ngaso leso sikhathi ngakhumbula ukuthi hayi bo ngisemkhosini. Kuthe sengilele ebusuku kwangazuza ukuthi kunezwi elithi kumina, i-TV eyala emhlabeni njengoba thina sivela ezulwini. I-TV kuthina ifana nobhali, ifana nokuthi sikhonza ubhali. Kwangazuthi ngiya-understand ukuthi abantwana ba-Israyeli beyofika ezweni lesithembiso bafika bakhonza abanye onkulunkulu. Nathi njengoba sile emhlabeni mengabe senza izinto engafanele sizenze sisuke sifana nabakhonza obhali. Ngizombonga uNkulunkulu olungisa umuntu endleleni. Baba ngizobonga nangey'mfundiso zakho, siyafunda kakhulu. Ngizobonga nje uNkulunkulu ehamba nami endleleni yonke. Kuningi baba engingakuchaza kepha ngenxa yesikhathi ngizogcina la. Ngithi uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi uhamba nathi indlela yonke wenza iy'mangaliso nangenkonzo yaseKeesdrift. Ngiyathoba kakhulu baba. Iyangifundisa ngilalela usuku nosuku ngoba namanje ngihleli ngoba ngilalele yona. uJesu Kristu yenkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba ngiyabingelela baba uNsibande, ngiyabingelela umama, ngiyabingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa, ngiyabingelela ekhaya lezwi egameni likaJesu Kristu. Ngicela ukuletha ubufakazi nami. Senginesikhathi ngingenile ngesalalele ngesabuka ukuthi kwenziwa kanjani. Nginobufakazi-ke ngithanda ukubonga uNkulunkulu. Last Friday umntana
umzukulu wami washayiswa imoto, kodwa uNkulunkulu emkhulu akalimalanga, wahuzuka nje. Siyambonga uNkulunkulu, kumanje nje useyaphila, sekupholile ney'londa lezo zomhuzuko. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngithanda nokubonga leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Lesi sivumo siyangisebenzela kakhulu. Bazalwane, ngibona ekhaya kunenyoka, ekhaya la ngizalwa khona kunenyoka esihlahleni phezulu. Kwangathi yehla inyoka i-cream white iyangihubha nomntwana wami. Ngathi sengibalekile ngajika ngayihlangabeza, ngafika ngathi uJesu Kristu inkosi yashwabana. Ngaphinda ngathi uJesu Kristu inkosi yavele yaqhuma. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli gama linamandla, liyasebenza. Ngaphinda futhi ngabona embonweni ngathi ngikhulekela umntwana esikoleni ogulayo ephethwe yisisu simbhonqa. Ngamkhulekela wangabi ngcono. Ngase ngithi uJesu Kristu inkosi, waqala waphalaza. Ngaphinda ngathi uJesu Kristu inkosi, waphalaza. Emva kwalokho kwesithathu wavuka, wahlala ngezinqa, wacela amanzi, wahleka, wathi usa-right. Ngathi uma ngibheka la phalaze khona, wayekade egwinye induku ye-stick sweet. So yiyo le yayimlimaza ngaphakathi. Ngiyambonga uNkulunkulu ongingenise ekhaya lezwi. Ngiyambonga uSisi Jabu owangifaka ekhaya lezwi. Ngiyasizakala kakhulu, ngiyakhula, ungathi ngizalwe kabusha. Ngiyabonga, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Nivukile baba namama entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba. Ngicela kuzifakazela nakumama ngimbonge. Ngithumelele nenamba kamama Baba. Nami bengikhona ezifundweni ze-Sunday School. Hayi, bekumnandi uma sebakhuluma bothisha be-Sunday School, kuculwa, kushiwo ukuthi ngincwadi ebhaliweyo bazofunda. Uma ngibhalwe kahle bazawufunda, uma ibhalwe kabi bazayifunda. Incwadi ebhaliweyo ngiyincwadi. Baba, ngithumelele nefoni namba kamama. Ngiyabonga kakhulu. Sengihalela ukuthi kufike izinsuku ngizonibona ngemehlo. Heyi, ngicishe ngafa ngingababona abantu abamkhonza uNkulunkulu njengani babe namama. Heyi, nithobekile. Ngiyazibuza ukuthi mina uma nifika nizawufunda incwadi yiphi kimi, iyobe ibhalwe kuthini Baba. Ngiyamcela uNkulunkulu asilondolozeni Nkosi yami kuze kufika usuku lokuba nize Nkomazi branch ngizonibona face to face. Hey, uNkulunkulu muhle ngendlela bekungiko esikoleni ezifundweni zabothisha be-Sunday School. Kube mnandi, kuza kwehla izinyembezi uma ngizwa kukhulunywa, kubongwa, kutuswa uNkulunkulu, kudunyiswa. Baba, nami nginike ifoni namba yamama, ngizombonga uNkulunkulu nangaye ngegama likaJesu Kristu, Jesu inkosi. Amen.